Kakubasizanga ukuzikhalela ngokuthi bakhonze ebandleni lamashesha ababulala ababili enkantolo bagicabeza ngodili likajele abayisihlanu umuntu ngamunye ngamacala okuqotha amalungu omndeni noma-ke amalungu omndeni angomakhelwane wabo bewasola ngokuthakathi inja. Izolo ngoLwesithathu enkantolo enkulu yaseThekwini igwebu lethuxolo zwane emnyango 41 nomfundo zwane emnyango 30 odili likajele abayisihlanu neminyaka u55 ngokubulala nokuzama ukubulala nokucela phansi impahla ngomlilo. Laba-ke balahle ngamacala okubulala umndeni wakwaShiba odushini kwaNongoma kulandela ingxabano eyasuswa yinja ngo-2017 eholele ekutheni babulala umnumzane Bewashisa Shiba oyinhloko yekhaya ngomhla ka-1 kuNhlaba noma-ke ngomhla ka-1 Meyi ngo-2017. Ababulali baboshwa-ke babuye badedelwa ngebheli ngecala lokubulala uShiba sebengaphandle ngemva kweminyaka emine. Babulala uShiba bahlasela amalungu omndeni wakhe ngomhla ka-4 ku-Okthoba ngo-2021. Babulala amalungu awo amane bazama ukucisha ubufakazi. Amalungu amane omndeni wakwaShiba abulawa-ke sezovuka enkantolo ngomhla ka-5 ku-Okthoba eyokwethula ubufakazi bawo ecaleni lobulawa kukaSokhaya. Abasolwa-ke babulawa-ke noma-ke abasolwa babulawa uSinokwethemba Shiba oneminyaka u-22, uLuvuyo Nkosi oneminyaka ewu-2, uNtuthuko Shiba oneminyaka u-17 noSandile Mthombo oneminyaka u-18 wayengumakhelwane. Kanti kuvele ukuthi ngo-2017 ababulali baya-ke kwaShiba bazenza abantu abayocela uxolo njengoba-ke babesole-ke uShiba ngokuthakatha inja yabo. Kuthiwa-ke sebexolile baxolelana-ke bahamba naye ebaphelezela okuthe-ke bengasesangweni lomuzi wakhe badonsa isibhamu bamdubula kubuka-ke umndeni wakhe. Ababulali-ke baboshwa baphinde-ke badedelwa ngebheyili. Kuthe-ke sebengaphandle-ke kusaqhubeka ukuqula kwecala lokubulala uShiba baphindela-ke emzini wakhe behlobe-ke noma-ke behlobe ngesibhamu noma-ke behlobe ngesibhamu nopetrol babhunyela kumuzi wakhe maqede-ke bawuthungela ngomlilo amalungu omndeni wakhe eyiphakathi sebewuthi noma-ke sebewuthungelile umlilo. Umuzi kuthiwa-ke bama-ke ngaphandle bewubuka beka noma-ke begade ozophuma uSinokwethemba, Luvuyo noSandile basha-ke banqonqa kwathi uNtuthuko bamdubula-ke sephumile endlini washonela esibhedlela. Amanye amalungu omndeni akwazi ukuphuma ebaleke yize kamanye esedubulekile. Umnumzane Abdullah Mula obemela abasole ucele-ke noma-ke ama-client akhe ukuba-ke inkantolo iwazwele wayetshela ukuthi-ke akhonze ebandleni lamashesha womabili. Uthe uletha uxolo unezingane eziyisithupha futhi-ke ungunesi esibhedlela eChrisane eBaragwana eGoli. Uqhube wathi-ke umfundo unezingane ezintathu wenza-ke izifundo ze-HR Management eMajuba College. Uphinde watshela inkantolo ukuthi emva kwesigameko sokubulawa komndeni wakwaShiba umphakathi wathungela ngomlilo umuzi wakwaZwane lapho-ke bekuhlala khona izingane namanye kamalungu omndeni. Ucela noma-ke ucela inkantolo ukuthi konke-ke lokhu ikubeke emqondweni uma-ke isikhipha isigwebo. Ijaji uMahendra Chethe uthe-ke umbuso uveze ubufakazi obuqanda ikhanda bokuthi-ke laba bawenza-ke lawa macala. Uthe indlela ababulala ngawo izisulu yakhombisa unya. Uthe-ke ngaphandle noma-ke ngaphandle kokuthi-ke babesola uShiba ukuthi uthakathe inja yabo kasikho-ke esinye isizathu esivelayo esingenza ukuba laba-ke bambulale ngale ndlela. Uthe kuyacaca ukuthi-ke laba baya-ke kwaShiba beyobulala-ke ofakazi ecaleni lokubulawa kaShiba. Lithe-ke bashisa kumuzi ze bazi ukuthi-ke kunezingane zabantu noma-ke kunezingane nabantu besifazane ngaphakathi abangakwazi-ke uzilwela. Ijaji iphinde laveza ukuthi uLuvuyo wayeneminyaka emibili ebulawa wayekhubazekile engakwazi ukubaleka njengalaba abanye abasha nonina uSinokwethemba banqonqa-ke emlilweni. Liphinde laveza ukuthi-ke akukho laba-ke abakushilo okuzivikela okungenza-ke inkantolo igudluke esigwebeni esibekwe-ke noma-ke esibekiwe amacaleni okubulala. Libeke selibagicibeza ngodili likajele icala-ke lokubulala noma-ke icala ngalinye lokubulala iminyaka eyishumi kwelokucekela phansi impahla ngomlilo eyishumi nokuzama ukubulala indodakazi-ke kaShiba nomkakhe owadubuleka neminye-ke eyisihlanu yokuzama ukubulala ezinye izingane zazikhona endlini zaphuma-ke zingenamyoci. Ijaji iphinde lakhipha-ke umyalelo wokuba laba baphucwe ilungelo lokuphatha-ke isibhamu. Khona manje
kanjalo sibe sikhulu-ke isililo ngesikhathi ijaji ligweba lababulali, kanti-ke kuze kwadingeka ukuba elinye ilungu lomndeni likhishele ngaphandle enkantolo likhihla isililo. Umndeni wakwaShiba okhulumeke nephephandaba Ilanga emva kokuphuma kwesigwebo uthi-ke usuzokwazi ukwenza usiko lokugeza njengoba-ke ubulinde kugwetsha kababulala umnumzane Eltos Shiba ongumfowabo kamufi. Uthi yize bazi ukuthi ngeke esavuka amalungu omndeni womfowabo, kodwa-ke bajabule kakhulu ngesigwebo esithola ngababulali. Umndeni-ke wagcwala izintaba ngemva kokuhlaselwa ngale ndlela. Njengoba kababulali sebegwetshiwe, sizohlela kumhlangano lapho sizobhunga khona ukuthi sizomisa kanjani-ke kuya phambili, ngoba ngeke-ke besabuyela odushini ngenxa yokwesaba. Kuzomele-ke sibone ukuthi sizobakhela kuphi lapho-ke bezohlala khona. Okunye-ke esizokubhunga ukuthi-ke sigeza nini, njengoba-ke lokhu kwenzeke isigameko asikaze-ke sikwenze. Noma-ke bebelinde-ke ukuba kuphela icala kuqala, bese-ke sihlala phansi sihlele sijabule ngesigwebo. Lokhu-ke kukhomba ngokusobala ukuthi uNkulunkulu unesikhathi sakhe sokwenza izinto. Sabona-ke nasemaphoyiseni akwaNongoma akhombise ukusebenza ngokusikhandla ngaleli cala, ikakhulukazi-ke umphenyi kusho yena. Ilungu lomndeni okwazikala ukuzala kusandile licele-ke okungadalo lithe-ke kusenzima ukwamukela okwenzeka. Lithe ngisho-ke begwetshiwe ababulali, kodwa-ke akwenzi mehlungu ngoba-ke ngeke bakubabuyisa abafi. Bekunzima ngisho-ke ukulalela icala, sakhetha-ke ukungaya enkantolo lisaqulwa ngoba-ke sinqena ukulokhu-ke siphindela okwenzeka, lisho.